Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uma ngaze abaningi owesilisa oneminyaka engu41 waseSchoemansdale enkomazi obulale umama wezingane zakhe ngesikhulu ihluku emhlahlela ngembazo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uzovela namhlanje enkantolo owesilisa oneminyaka engu41 waseSchoemansdale enkomazi obulale umama wezingane zakhe ngesikhulu ihluku emhlahlela ngembazo. Lo owesilisa kubuka ukuthi kube nengxabano phakathi kwakhe nomama wezingane ngomsombuluko babe sebexabana wagcina ethathe imbazo wamhlahlela ngayo. Ngokwembiko yamaphoyisa umsolo kubeka ukuthi uxabane nowesifazana oneminyaka engu31 ingxabano yabo ize yafika ukuthi belwe. Ube sethatha imbazo wamhlahlela ngayo waze washona. Isigameko senzeke ngomsombuluko ntambama. Ubeke esemthatha eyomlaxaza emgwaqeni wabe esebaleka. Amaphoyisa athinta umphakathi abe esemcinga lo owesilisa aze amthola maqede wakalelwa ngamasongo okaSigonyela. Kulindeleke ukuba vele namhlanje enkantolo abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene esikoleni zokuxhumana ngaso lesigameko esicacise abaningi. Umuntu Ben uthe ayi egameni lami ubaba ononya kangaka akusibo ubuntu loba benzile futhi akujengisi ubudoda kanti buphelelebi ubuntu kubantu besilisa. uNdumiso Masango uthe isikhathi solokhu ukuthi abantu besifazane besukume bezimele futhi beyilwele bona sikhathele ukuhlukunyezwa abantu besilisa. Kumeleke manje sihlangane bese sikwazi ukulwa ukuze kubuye isigwebo sentambo. Umvula noNethu uthe ubona ngale nhloko nje ukuthi lo muntu akasile ekhanda. Abraham Ngomane uthe kumele siyithandazele iSchoemansdale ngoba akunzima kakhulu. Umulaikli Mosimane uthe lokhu ke kukusangana ngempela lo usangene nje udinga ukubolela ejele. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwenu ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngiyathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.